Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje ngisukulisela zona indaba eyifika so isikhathi umlandeli wokuqala ke uphumele ke obala ngokuthi ke uhambisana naye ke lapha ke uZanefa ke umfowangedi enkulumeni yakhe ke ayikhuluma kabi noma ke ekhuluma ke amagama ke abhlungu ke awaqondise kuyena lapha ke umculi ke osafufusa noma ke usafika endimeni umculo amaskandi ke uMayogathi ke ongathi ke uphila nakho ke ukukhubazeka. Abaningi abaculi ke abakhombisanga ke ukuhambisana naye ke lapha ke uZanefa ke umfowangedi onjalo ke nabalandeli bomculo amaskandi abakhombisanga ke ukuhambisana naye ke lapha ke uZanefa ke umfowangedi awuyizole ke nangoke omunye wabalandeli ke okhombisa ukuhambisana nayo ke inkulumo yakhe ke uZanefa ke umfowangedi mbukeli nansi ke ivideo bese uya lapha ezizwe comment section sizwe uvo lakho ngabe Toy Boy namanje uZanefa uyafana nawe niyabheda nje nobabili sengingena ngenxeba tethelelo sondela hlala eduze kwale comment hlala la webhuti untethelelo eduze kwale comment asiyeke ziningi izinto thina esingabantu esivele sithathe ngokwentukuthelo nangokunganaki ngize kuweke brantethelelo anginandaba necomment icomment ithi vele niyafana nobabili mina ngizocishe ngithi right ngoba nawe usuphawulile kodwa bowungacabangisisanga kahle. Ake siqale ngalesidalo esuwe brantethelelo. Brantethelelo nawe usidalwa yeso. Usidalwa kwawena sikaNkulunkulu. Right? Bese ke siya ke ku Bliss ukuthi abizwe ngesidalo. Alikho elinye igama. Alikho elinye igama analo. Alikho. Njengoba kuthiwa yiBliss nje. Alikho elinye igama. Alikho elinye. Lo muntu lona akekho normal. Ene lilodwa igama lokumdefine. NgesiZulu isidalwa, ngeEnglish udisable. Ntethelelo bawufuna ukuthi bembize ngani uZanefa bekufanele ukuthi athini. Okay asike sibuyele kuZanefa. KuZanefa naye usidalwa nje. Esidalwe kabe esithanda notshwala esikhuluma sidakiwe. Asikethi ke sona futhi ukuthi sizokhuluma nevele siphawule ngenxa yentukuthalo. Ufanele uthi acomplain ufanele ukuthi aphatheke kabi. Because abahleli bemcimbi nayo yonke into abasuke beyenza vele babheka kwi target market umuntu oku target market ngabe kuthiwa i target market noma sengiyabheda kodwa kona lokho nje babheka umuntu ongathi uma eqhamuka kuzohleka wonke umuntu noma uzozwelwa athola attention yonke. Mina la mfana lo kuthiwa iBliss angimazi umculane sathi ngalalela into azishoyo angizwa lutho kodwa ngiyambona nje ukuthi udlalo bimpela nje hayi uyathandeka impela hayi uyabizwa lapha nalapha vele bayamzwela uZanefa uqinisile naye futhi uZanefa bafethu ngicela ukuthi ngingamjaji nonke nizidalwa nami ngisidalwa ukuthi ke ngisidalwa mhlambe sikhonayo ukuzenzela izinto nawe usidalwa esikwazi ukuzenzela izinto yena usidalwa ngokuthi ngokomzimba mfishane kodwa lelo gama mali ingabulali imqondo kubantu abaningi ngoba kushuthi kwanathi sikhubazekile uma nginokuthi sicabanga umuntu osidalwa unelinye igama ngathi sikhubazekile ke kushuthi okwamanje brantethelelo kuloko kukushoyo mfowami angikusoli ukhulume nawe njengesidalwa esidaleke kahle ke kodwa afuna ukuthi leli ngoba liphuma noZanefa ngoba naye ikhalela iparish phela iparish liyakhalelwa futhi hlezi libanga hlezi libanga iparish
So umuntu mayekhalela uphuthu noma ekhalela lo akukhalelayo bafethu mnikeni ithuba lokukhala ningamjaji miyekeni naye akukhale ngendlela akhala ngayo uyambona uma ethi nami ngacasuka ngaze ngafuna ukuyokhipha imali mayeqeda uyahleka lokuyana kahle kahle kusho ukuthi mayeqeda ehleke kusho ukuthi uyadinga abahleli bemcimbi bemnake Nkosi yami but ushuni wakhe nendlela enza ngayo ayinayo lento efunakalayo yesikhathi samanje Brante Thelelo angibonge mfethu ungasuka habe